Ngiyanibingelela abalandeli balekhasi. Angibonge nje uNkulunkulu esifanigcinile unyaka omusha u2024. Ngiyathemba ukuthi nonke ningene kahle enyakeni omusha. Ngiyathokoza kakhulu nini nilalela ama video, ngiyathokoza kakhulu. Ngiyathemba futhi ukuthi kusakuningi nikufundayo and kusakuningi nisazokufunda kulonyaka nje oqaliwe manje. Ziningi izinto engizoza nazo ezifundisa abantu. Kuzoba yiyona imithi bese kuba nezinye nje izinto la ngichazela khona abantu ngokwenzeka kwezinto ezithize khona la emhlabeni, okanye njengathi thina njengamaZulu izinto esizidingayo okanye esizisebenzisayo kakhulu ukuze impilo yethu iye phambili. Namhlanje nginiphathele umuthi ke onamandla kakhulu lana ovula inhlanhla, noma ngathiwa siyavalwa. Lo muthi lo uvula inhlanhla yavalwa. Wena othi cha usudonsa kanzima, awutholi nomsebenzi, akukho ngisho okushelayo noma awuqonywa, konke othi uyakuzama nje wena akuyona impumelelo. Uyabona umuntu osethi cha sengizame konke mina kumile ekutheni akwenzeki lutho. Ngithi-ke njengoba ku-2024 nje manje angininikeze induku enizoqala ngawo unyaka nisebenzise le ndule, ukuze noma ngathi unenkinga ukuthi izinto zakho zimile, awusebenzi noma uyasebenza kodwa kufana nokuthi awusebenzi ngenxa yokuthi usuxa kweyikweletu. Ngoba abantu bayakwazi ukuthi bamise impilo yakho ngaloko, ngokuthi bavane bakwenza ukuthi ube umuntu ocula ey'kweletini, ukuthi kuba naku ukwazile ukuthola umsebenzi, idlozi lakhe lifohlile noma likwazile ukuthi liphushe ekuthenini umsebenzi uthole, kodwa bese bethi cha sizombamba ngokuthi abe nesikweletu noma ngahola mayingena imali ngabe umhla 25 noma ukuphela kwenyanga idonse ikweletu, mhlawumbe ugcina usele nalowo 200 lowo nawo onganele ukuthi ugibele, ozoze ungene kumashonisa futhi ukuze ukwazi ukunezela uhambe uye emsebenzini. Ngithi-ke namhlanje na-ke njengoba siqala unyaka ngininikeze le nduku. Ngiyazi abanye basebhizi namaholidi bazongakwazi ukuyibona, kodwa-ke ngoba into ehlala ikhona la eyohlezi futhi ikhona la ku-YouTube bazoze bahlangane nayo. Into ozoyenza-ke manje ngaphandle ukuthi nje ngikumosha isikhathi kakhulu, awenze njena-ke uze uyivule le nhlanhla yakhe yavalwa. Awuhambe uyobheka ubhubhubhu bese ungitholela inhlanhla emhlophe, ungitholele ungqangendlela, ungitholele umthole, ungitholele imomotheka, ungitholele ubheka mina ngedwa, ungitholele uvumo omhlophe, ungitholele ivele emoyeni, ungitholele ingoba makhosi. Ngifuna le ngikhanduka ingoba makhosi, hayi khubalo. Ungitholele intombi kayibhinqi, nakhona ngifuna ungitholele umkhandu, cha hayi khubalo. Bese ungitholela iphakama leli laphezulu, ngoba uyazi ahlukene kabili amaphakama, khona iphakama laphansi, ngifuna leli laphezulu-ke mina. Bese ungitholela umuthi obizwa ngokuthi iphophoma. Bese ungitholela usilebhe ngifuna ungitholele omhlophe. Bese ungitholela unukani. Into ozoyenza-ke manje ngifuna ukuthi lo muthi lona-ke ugqume, uphalaze ngawo, ugeze ngawo lo muthi. Ukwenze nje lokho iy'nsuku eziwu7 okanye eziyisi7, uyaqhuma, uyaphalaza, uyageza. Kuzovuleka-ke iy'nhlanhla zakho zonke zizovuleka. Uthi-ke nako konke nje okwenza impilo yakho ukuthi ivimbeke ukuya phambili uzodeduka. Ngaphandle-ke uma ukuthi umuntu onesilwane-ke, isilwane-ke naso sidinga ukususwa ngendlela yaso. Ngithi nje uNkulunkulu anibusise, aniphe konke nikufisayo kulonyaka oka-2024. Niphumelele, amathonga kini abe nani, konke okuhle kunilandela nikhona, qhaqifu amafindo nezibopho zonke. Siyabonga, uNkulunkulu anibusise. Amen.